Dibitsa hao is the most powerful thing. Mawuthi kamdise umdise here gift okubambitaza abantu. Uyazibamba ngifuna clarity lapho ngathi mhlawumbe Athi uthatha itaza abantu asisebenzise for yena. Mamela uyazi wathini? So uyamdida. Okay, wathi Modimo umpitseditse ho tla sebeletsa batho, ne? Are Modimo umphile batho ya ba lefa laka, mme batho ke lefa laka. Ngamanye amazwi abantu yifa lika babumdise from enkulumeni yakhe. Ngathi uma uyi1 uziphi isikhathi umbheke lapha ku YouTube la khuluma khona bamvezile. So mangithi ubaba umdise incapable of ukuhola inkanyezi, ngabona my star. No wonder la ngaphandle singasibenzi. Uyathola sibanjiwe ukuthi mina ngisikhulile ukuthi sisebenze istar sami ngithole whatever. Angithi ngabuyela nakubazalwane sengiphumile ngishayela ama round mina ipostola nayo iende le yokuthi kumele uqale lana uyenza Israel ungene iTira. Welcome to the Durban Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing as usual. I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press notification bell as well as join the membership, and also donate. Our details shown after a disclaimer. And thank you so much to those who liking the episode and sharing it and watch until the end and not skipping the ads. And also shout out to Fix7 for sponsoring this episode. Thank you so much. Yet at Aditini it Yes, it's God's time. Esharga Yesu. Hey umama uthi usiphathele indaba ezinkulu namhlanje. Hey. Yeah, ngiright. Manje ngushoot. Ungathi ngaba nomcamelo ngibhala. Esa Ganda umbhalansi simasehleli kanje ngathi siyamhlupa. Ayokuna next time. Thola amakuchi. Amakushini. Ngiyakhumbula bekhona la. Okay. Mama siyakwamukela eshowini sicela ubingelela ababukele emakhaya siyasho ukuthi singene odabeni. Masingene odabeni. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us each day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Amen. Igama lami Motsidisi Sarah Mupedi, born and bred la eSoweto, umntwana nje wala eSoweto. Ekhaya kuseMapetla. Ekhaya kithi, and then mina ke ngakhulela lapho kusho ukuthi mara bengikhulela nje different places. Engilethela ukuthi I found my gift, I found my purpose. Ngoba uyehlunyuke empilweni. Ekuzalweni kwakho nje is like vele uNkulunkulu sekakuphathisile ukuthi uzangane emhlabeni. So uhambo lwami mangilicala ngile esikolweni njengabo bonke from lower primary up to high school, and then ukuya kwami esikolweni ngcine ku matric. Azange ngichubeke, but engakusho engifuna ukucela kuwo ukuthi inkinga besisekhaya. Inkinga zisekhaya kanjena. Sinomama ogulayo, ngekhanda. Of which is bipolar
bayibiza elinye igama libizana futhi ibhayicola schizophrenic. Yazi lawo magama ngakwazi ngenca kamama. Uma ehle nyuka iswa kumaSwaziland, iswa indaweni nje ehlukahlukene ukuthi nje abe right. But ayathwase. Sekaphuma nakuMosina, yebo. Emosina le. Ehle nyuka nje ngokuthi nje uma abe right. Phuma nasenquthu. Phuma nje indaweni eziningi. So ngaleso sikhathi makale bela trouble thina sihlala nabo auntie. Bayachangeisana nje ngathi. Kanami ngisale mike ngathi. Till at the age of I think I was 16 years. Ngaboma 1985, 86, 16 years. Ila ngathi my journey ngayikhaza kabanzi. Yeah. Ukuthi kuleyo age ukwenzakaleni. That age when I was 16, njengoba sihlale endlini zama-forum. Kuyacashiswa nasemakamereni amancane. Uyabona besikhula ngaleyo ndlela kungakaduma ama-room kangako. Sicashisile. Iya sesiyifamily thina ikamereni elikhulu. Silale abantwana balala ikamera dining room phansi. Ngapha abacashi. Iforum siyashare. Sure. Enena amaphela adlala abantwana. Ngoba nayo uyapheka ngapha. Nathi. So ngaleyo ndlela kanti usisi lo osimcashisile usisi osonta neIPC. Since abona inkinga ekhaya ukuthi impilo ayibi right ekhaya. Ngibona kuma ugula ngekhanda. Mina ke yangisayemi ngathi ngcono ngivakashi ngiyobona ngizokwazi ukuthi mhlawumbe uma uzaphola. Uvakasha Uma mina ngathi thinge ngiyovakasha eIPC. Mhlawumbe uma uzaphola ngesifo lesi esimphethe. Yazi ngoba inkinga yize zikhipha endlini. Ukuthi ufuna usizo. Ngempela ngaphuma ke mina ngayithola ngafuna ke usizo ngangena eIPC 6 at the age of 16 years. Yeah, 85 86 mara lapho nje kungakayi kuphi masengingenile ima IPC introducewa iPolygamy. Ukuthi ukungena kwami ima bacala uintroduce iPolygamy. Hayi ngalibele ngisonta ngamtshela uma on and off ngoba nayibeka ngaphansi kwabo doctor. Bekahamba ikliniki eShawela for treatment yakhe yokugula. Hayi nini nabe right uma abe normal nje ngoba uze watholela umsebenzi still day lo usebenza yabo. Hayi sayisontweni ngathanda kwaba mnandi yazi ngayingena ngakho konke bari kameli moya pilo umama wakho se right. Kereke mina ngangena uma ngabona nje ba right. Hayi ngachubeka. Ukuchubeka kwami isikhathi siyahamba. And then lapha isonto leli iIPC isonto elomthetho. Kusho ukuthi mabangithi isonto lomthetho uyenza ngendlela abakutshela ngayo. Awusajoli, awuphuzi, awubhemi, kusho ukuthi nje awuzenzi lezi abazenza ngaphandle. Awukhonzi madlozi, awuyenzini futhi, awuhambi imingcwabo. Ya imingcwabo ya bantu nje. Kusho ukuthi nje is like kumele uphelele khona. Is like is isolation. Abayenzi ngendlela umhlaba uyenza ngayo. Bakupha ini umthetho wabo. And then bakhonza amabasho ke nami engiyibonile futhi bakhonza uNkulunkulu kaAbraham, Isaka, Jacob, uNkulunkulu waka-Israel. Yiwe engikwaziyo lokho. Imibhalo iyafundwa.
and nangendlela abathisha ngakhona besingekho nesidingo sokuthi uphathe iBhayibheli ngoba yonke into yileyo otshelwa yona yileyo oyifunda yona lapho. Right, good enough. Yazi mawumntana, and then at the age of 19 I became pregnant. Ngisesikolweni sengifeel guilty. That was 1988. Ngiyachubeka ke. Hayi sengikhulisa umntana onganababa. Hayi uyazisisa uyazifilisa uhlala guilty ngisuthu bayikwahlaya. Ukuthi le indlela zami ngizihamba inakuze yangilahlekisa. Umuntu wasesontweni noma? Kusuka esontweni khona ngaphandle. Okay. Hayi ngalibele ngiya esontweni. Ngaya ke esontweni umntana ikhula at the age of 19, and then 2021, I think between 22-23 ngathi ngingasetshenzelwa ukusetshenzela ukuthi manje songena kulesonto elikhulu ebathi isonto lesiphiri, isonto lemfihlo. Ilapho phiwa khona abafakazi. If you get to know isonto lesiphiri, angithi if you allow ukuthi inkambiso yakho ninjani. Inkambiso yasesiphirini, inkambiso yesonto abayikhonza kakhulu kusebusuku, Saturdays, and then bayenza in Israel, they call it Israel. Uhamba khona bakupha nabo abantu abaphila ngabo ufakazi. Lebo ufakazi nabo yini isiphiri esaziwa yibo labo abangena lapho. Kakhulu isonto lesiphiri ila amasonto blue and white. Sesifuna ukubuza lapho. Yeah, ila amasonto blue and white. Ba kereka yasiphiri. Is something similar nele enziwa kaBaba uMndisi. Ukubuza. Okay. Ngoba lento isonto lesiphiri vele isiphiri ngamaphela ngoba silazi kahle. Yeah. Mina ngikhule kuthiwa what blue and white ubala naleli la. Iblo no ayijabulani ngiphuma khona abo anti bamba sonto akho. Isiphiri nalapho. Na yeah, masithi isonto balibiza itirana ngithi. Yeah, I think. Kunesikolo basibiza itirana. Isikolo seBhayibheli. Nifundiswa nginto zomoya. And lapho futhi kunalikereke yasiphiri kisi Israel. Phakathi futhi kulelo sonto. Yes, la kuhambeswa khona amapurapera ukuthi uzufike ezingeni eliphezulu usukubonisiwe nawe ukuthi ingubo yakho yesipuru le yobumongameli injani ikhala into enjengalezo. Ngapha Khona la ijabulani. And manje seyinani inama branch ejabulani. Kusho ukuthi nawe uyangena till uzufike le stage sokuthi manje uyaphuma uphuma nawe uba nokukhoneka ukuthi ungaba ne branch ube nesonto lakho under the one umbrella ejabulani. Ngathi knowledge yakho uyithole. So amasonto njengalawo akusamasonto theology. Angithi ukuba umfundisi uya esikolweni ufundele ubufundisi bayibiza yona itheology angithi. So lapha yana bakufundisa indaba zomoya. Ubaba uMndisi used to say uMudimo abuyele esikolweni. By saying that uNkulunkulu makakubonisa whatever yakubonisa yona about spirituality, ukufundisa ngalendlela abanye abasemhlabeni abangayiqondi. So yabona abantu bayalazi iBhayibheli espiritual blue and white. Kanti ngapha kaMndisi nabo bayalifunda ngendlela balifunda ngalo, bayalazi nabo. uNkulunkulu kaAbraham usebenzisa the very one Bible of which is the book lesifundayo sonke, but asi understanding ngendlela understanding ngendlela eyi-one. That's why abanye bazibiza ukuthi they are the chosen le IPC, because they think ukuthi uNkulunkulu bachazela differently to other people. Kuya ngeinkinga zakho, kuya
abanye inkinga, abanye ukugula, inkinga ehlukahlukene ezigcina sezikuyise ngaba kumndisi. Inkinga ehlukahlukene ezigcina sezikuyise eJabalani. So ipoint yami ngiyisa lapho ngiyisela ekutheni ukuthi amasonto ayi2 mara wahambelana. Ubaba umndisi bekangayithandi iJabalani. La kuyiblue and white. Ene eblue and white kugcwele abomama. Ene iblue and white iphakamisa abomama kakhulu. Noma ngabe bakhona abobaba. But mangithi abomama ngoba bagcina sebawongamela. Uyathola. Why ugcina abomama? Iyabafundisa ezoma ngoba yibo futhi esikhathini esiningi baphume bayenza isikolo, baphume bayenza amasonto abo. Abomama. Kanti eIPC akusisonto lokuthi uzofunda isikolo, uzofunda uyenza isonto lakho. Lapha yana bazibiza ukuthi kusembusweni. Kanti ngapha iindependent. Kanti iIPC isebenzisana nokuthi awubi independent, uba dependent. Udependa kubo bodwa. Kanti ngapha bakufundisa ukuthi uzibambele. We understand. Ene ngapha iIPC bathini baphila ngani ngelizwi. Ngapha abanye basebenzisa intambo bayachupa nje, sibiza ichuping. Kufaka intambo, isigubhu samanzi. Ngapha baphila ngelizwi. Kusho ukuthi legama elithi Jesu. Angithi abazalwane bakhuluma ngoJesu, Jesus of Nazareth. Bakhulume ngama-tongues, sithandaze ngama-tongues, whatever, nama-blessing. Kuphilwa i-Christianity kuphilwa ngegrace. I-grace of which yini? Kimohawu. Kusho whatever ngabe oyenzayo uyakwazi ukubuyela ukuthi sorry God, I've repenting in that's grace. Kanti eIPC they don't live by grace only. They live by the law. IPC they live by alignment. Mangithi alignment kusho ukuthi whatever uyenza alignment according to this God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Ngapha. And then uphila ngomthetho. Awuyenzi intando yakho. Ngapha abazalwane sicoka ngendlela esithanda ngayo. Ngapha ePastola nabo kunemithetho yabo nezambatho zabo. Israel from isitulo ngesitulo sine uniform yakhona. Futhi nemali yakhona uyathenga. Yeah. Uthenga yini? Uniform yayithenga. Oh, okay. Le isiphika nje. Step sokuqala. I think Z5. Ngapha ePastola eblue and white. Kitafule yasifapana. Yeah, kisifapano. Yeah. And then bese kuba nokuzikhodlo. Bese iba bulikwa. Bese kulandela ubupriest. Bese iya kumokamedi. Mokamedi manje so kameditse ushuthi ungakhona ukuphatha abantu. Ene zonke le stage lezi zinemilingo nje ezidifferent. Sometimes ungayiceda ne5 years ne7 years ungaqedi bathi nje yetsaso bakudryise nje. Iyathambisa iPastola. Mangithi yathambisa iceda nabo baba amandla. Ufuna uzodliphatha ubaba. Yeah. Ngoba uqeda ubaba amandla. Ibaqeda kanjani? Angithi manje kibo gamedi. And then kuphatha nabo mama. And then nabo mama bayaba nabantwana besimoya. Yeah. Yiba abantwana basimoya kiputhe uyawo. Seyilibana bahawo. Asingibuze solo umbuzo lo. Sihlala eSoweto nesikhule vele kuthiwa sonto labo mama lapha. Abobaba lapha bayasetshenziswa ngendlela yokuthi mhlambe
yiba abaklinayo yiba abaphekayo different so ngifuna ukwazi ukuyiqiniso kangakanani lokho So ngathi masithi sonke sikhona. Kunabo baba, kunabo mama, masisho njalo. Noma ngabe kuyenzakalani eblweni right. But the main thing, it favors, it caters the woman. Noma ngabe ungenilwe, angazi noma uyangithola. Yes. So amandla khona abase ukuthi manje nabo mama bangakwazi ukuzimela. Kusho ukuthi ine independence. ukuthi khathaza kubaba uzoyazi wenze soyizandla ngifuna ngizofika lapho ukuthi ngifuna ukuthi ni understand ne ithi base ngiya ngapha ku IPC bese nimane nithi yeah ama puzzles yeah uyangithola okay yazi mangithi nje masithi mangathi Christianity indaba ze spirituality hey ziningi uyabona khona manje angisuku ne spirituality sa African spirituality sebalwisa ngapha Christianity we understand yazi bathi before ungena masithi whatever uyenzi haste or in ebanki whatever or the precious masithi lendlule ena into ezinhle nani wena maybe you are a thief you want to kunento ufuna ukuyithatha la before uzongena ngithi uzoyiscouta le ndawo and then you must first bind the strong man ikhona leyo ncwadi eBhayibhelini ukuthi angazi ukuthi which chapter kodwa ikhona you bind the strong man in order wena ukuthi uzongena ke mase ubinded the strong man awuyazingena ukuthi abanye abazobathola kuzobalula ngoba lo oprotecte le ndawo umbambile akasana ukuthi angakenza ngoba ubambe the strong man so engikushoyo ukuthi the strong man ngizama ukubonisa the strong of iPastola and the strong of IPC against the strong ebayibambile call themselves Christianity. They are different ngathi mechanism abayisebenzisayo. Asiqhubeka sibuyele kwijeni yakho then because yeah sibuyele kwijeni yakho then ama puzzle azongena ngendlela but asibuyele kwijeni yakho mama kuseyagula then siyaqhubeka think ezinye izonke yeah ithi ngibuyele kwijeni yami and umama manje masika uyagula mara waba right mangamuyise esontweni waba right umama ara ebu rightini bakhe asamukeli into ngokufana umama bekathanda ukuthi ufuna ukuziphilela ngendlela aziphilela ngakho remember bengithe akubhenywa snefi akukhonzwa amadlozi akuna nix nje akupracticewa mangisho njalo eIPC there is nothing we practice okwakho nje ukuthandaza nokuthi wazise lo mthandazo omkhulu umama uyabhema futhi manje uyile snefi umama umuntu ozithandela amadlozi uyayenza manje sokuyi conflict in the house mina ngithi ngiphila ngelizwi yena ufuna ukuchubeka ngebelief yakhe kukwakhe lapho uzoyishisa impepho uyabavakashela inyanga uyazivakashela inyanga ene mina angihamba inyanga okukwaba yimazange ngihamba inyanga angaze ngaconsult angazi noma ngabe impilo inqindizele kangakanani ekhoneni I will never consult the state I will pray mina engikwazi ukuthandaza nokufasta phela and then engikwaziyo futhi is to seek the kingdom and pursue righteousness noma ngabe mhlawumbe angisonti angiyenzini angiphume endleleni kangako ngoba ngiyayazi indlela yami I must always do the right ngoba into ilapho sisuke silahlekelelwa ngenxa yokuthi siphume endleleni singasayenzi okulungileyo soyenza nje into zakho ezizokugcina zikubeke enkingeni thizeni ngoba impilo lena noma ukhula ziningi izinto ozozi experience angeke nje uvele ube perfect nje umuntu you understand noma ukhula uba namaphupho ukuthi mina ngifuna ukuba kanje
mina ngifuna ukuthi impilo yami ibe kanje, ngibe nemuzi, konke okuhle okukulangazelelayo. But manje umangale konke lokhu kungayenzeki. So ugcina nje kumile, you understand? And ekumeni naba abantwana sebaba khona. Na imishado ayiphumanga. Whatever la ukhona nje uhlanganabezana nemilingo, uhlanganabezana neinkinga. So what I've realized ukuthi empilweni umthakathi uyazalwa. Kanti nomntana uNkulunkulu futhi uyazalwa. So wena uzokuhlukanisa lokho ukuthi ukuphi ekuba umntana kaNkulunkulu noma umntana wabathakathi. Uyathola uzalwa ngaleyo nto leyo whatever. Angithi kubathakathi baba naloko nje. Lefatsa leyo lebahlayisetsa ngore ke bona bana babaloyi. Ebuthakathini mangichaza kabanzi umntana maseka bamncane kwabanye bayenza. Yazi bayamthatha umntana emncane bamlahlele ebondweni bamtry. Babamlahlele ebondweni wawa. Uyoba isidalo ngokungapheliyo. Bamlimazila ngithi mncane. Mara lo onaleyo nto leyo babamlahlele ebondweni Spider-Man emncane njalo. Bamthathe angawanga babo kusho bafuna ukumbona ngaloko. They test the water before bangamu initiator kulobo buthakathi abaza bafuna ukuthi abuyenze umntwana. You understand? So ubukhethwa nabo asindaba yokuthi uyenzwa njengaba thakathi bayenza. Wena ukukhula kwakho uba umntana nje onomali uzalwe from your parent. They was humble parent from mother and father. Ukhuliswe nje ordinary, ayikho into special etheni ngawe. Mara along the way wena mawukhula umkhethwa ugcina sowubona izinto ezikuyenzakalayo. Kufana nokuthi nginomoya kumele ngiyothwasa. Abanye ayikumele eyami eyasemanzini, eyami eyakuphi kuphi. Mina akunamuntu othe nangiye kuphi. Mina kusho ukuthi yimi engizifunele indlela yami. Ngoba ubaba nomama bawama 12 apostola. Bebase 12 apostola. Sikhulile 12 apostola. Ngikhumbula at the age of 9. Si late. 12 apostola isikhathi ngikusonto eyikolweni emaklasini. Sesiyagijima lapho sifuna ukuyongena na manje basathandaza mabathandaza bavala umnyango lapho igosi lizovala umnyango ongaphandle ungaphakathi sesizolinda thina bayathandaza. Ngithe ekuthandaza mabasathandaza nami sengimile lapha eminyango ngamboswa ngelace. Ngiyabona it's just a vision. How mabathi amen le lace le mangivula mina ngiyayibona ngathi umlotha like kusho ukuthi inet yakhona ibhalekile mangithi iyasuka. Hawu manje ngiyamangala hawu ende ngumntana ngimangele angazi ukuthi ngizatshela bani lento mina engi-experienceayo. Amen kungena esontweni ngiyathandazayo sibuyele ekhaya. Hayi ngiyakhula. I'm experiencing what I'm experiencing. Ayakunandaba. Umama ke manje before futhi kamndisa angithi ngisasemncane elibele ecala igula yehla nyuka phuma lapho ngena. Nathi nje nami nje ngidonsa kanzima esikolweni ngiphathwa amakhanda yazi ngibona nje izinto. But I remember when I was young ngathi ngikhunjuzwa ukuthi ngubani mara ngingazi ukuthi ngayichaza ngithini. Ngoba bokunezinto engizibonayo ukuthi ngiyakhunjuzwa ukuthi ngubani but I cannot clarify that ukuthi actually ngiubani. Ngutsidi umntana kaSophie noJohnny. Mara understand ukuthi ngathi ngubani ngoba izinto ezenzakala kimi ngathi mina ilife yami ngihamba nani ngikasisuthu bari kikuwo. Ikuwo is like a curse. It's like yabona umuntu makashona ejardini ungakazi ukuthi kuzoba nomuntu oshonayo.
mhlambe wena ukuphi masithi usedrobheni uzenzela into zakho ube nabantu abafikayo bakushaya ngicini umangalo hey ube nje nebhade lenzakalayo ngaleso sikhathi ubuye uzibuza ukuthi baba ngisukelelelana mawufika la uthole ini isibiko uzibana undlulile oh no wonder baba ngicala ikuwo is something like that ukuthi uhlala uyaqaliwa nje so mangithi mina ngikhula ngaleyo case ngihlala ngiba seyinkingeni angamukelekeki ebantwini ngiyiwani nje yazi noma bengisesikolweni mangisesikolweni yazi noma ngabe abantwana bayatshontsha ini yazi into engiyithatha mina ngisithathela iBhayibheli ngesho ukuthi okoko ngisithandela uNkulunkulu ngine NIV ngine good news nginaliya Sesotho nginesizulu ekhaya ngikhula nje ngiseBhayibheli ngiyafunda nje mara okwami nje kula ngiyalifunda leBhayibheli so engakusho ke mina ke mangibe ngikhula ngayo le case le men don't understand me women they just want to use me I'm not fitting in any way I'm odd ngihamba nje nento strange ngingenile ngaphuma emasontweni njengoba ngiwazi nje ngiphuma lapha yana nakhona ngisitshe ukuthi mhlambe mangafika esitulo ethizeni izoka amukileka lento le eIPC njengoba ngithi ngimncane mangena ngimncane nginjalo ngingena ngaze ngasetshenzelwa ngabona ukuthi ayingisebenzeli ngoba umama wabuyela futhi wagula sekane treatment yakhe manje nayi useclinic ayisekho ngapha manje nami ngangathanda ngendlela bayenza ngakhona ngaqasuka ngiyithandile mina kuyime ngingenile noma ngiyeka ngayiyekiswa ngiyathanda mara ngingasathandi treatment nangendlela ngiyenzeka ngakhona ngibona nje inzondo ngibona nje uthando lungekho mara bakhuluma ngoNkulunkulu mina ngasiphumela that was 1996 mangiphuma esontweni 1996 this is is 2026 I think almost 30 bani Phuma 1996 yeah 30 years sengina 30 years ne yeah 30 years ngiphumile eIPC kodwa nginakho konke kwase-IPC le case engiyikhulumayo njengoba ngisho ukuthi ngilele ngihamba kabuhlungu noma ngabe mangithi ngiyajola imijolo yami ayilast mangithola nomsebenzi angilast nasemsebenzini ngize ngizame ukuyenza ihustling nehustling ngeke ngathengisa bobuhle buhle uyayibona lezi zitsha ngina house to sithengisa ugaina uthola imali ngecommission noma ngabe nginabantu engihamba nababangana ngithi sonke ngizolibele kuzoblenywa mina ngitshontshile noma ngithi akusime ngitshontshile let me rectify this mistake enithi mina ngiyenzile ngithengise ke this month ngingatholi imali ithathweni ngoba nithi hayi asifuni ukwazi ngawe ngigcine ngiyekile ngathengisa neAvon ngenze neAvon ngayenza IFA ama-insurance ngenza nje into eziningi nale bayibiza le imibhede le ngiyikhohliwe lethingisa ibedding kusho ukuthi nje ihustling ngikhumbula umntana ngathi nje umntana mongibiza mamkhulu angitholele umsebenzi kuyenzwa ama-diary silapho and then senze busuku basitholele iclass sihola ma-400 ngalelo viki imistake yenzakalayo nama-diary angayenzakanga kahle ngamukela ukuthi hayi ngayenza kabi kodwa mara manje bokungathi manje yimi wonke ongenza imistake kuzo zonke incwadi ku-always blame mina engakusho phecelezi ngiyiround kusho ukuthi wherever I am there i-situation might better Sadanga. Yeah, I have to be pointed. I have to take accountability. Ngingazi ukuthi ngizothini. And then they don't take the word from me. Ayikho into ezongisebenza noma ngabe ngizophika kangakanani.
kodwa ngiphikelela ngisonta ngiphikelela ngiyenza konke ngizama ngakho konke But do you ukuyenza fast and, kahle uyayibona lento uyenza kahle and uyamthanda uNkulunkulu mara wena njalo ulandela into ezisnacks uyathola ithe mangisasonta ke eIPC ngingakaphumi ngilibele ngiya khona ngithanda kuya khona ngibela from eMirafi ngihlike eKwezi Dobsenville ngithi izone 10 ngiyafika ngeenyawo siyahamba Mike khami ekubuyeni kwami esontweni ngikhumbula mangibuya and then kwavela nje umfokazana la emahlathini ngasemfulweni before ngifike eKwezi hawu nangu uyangicubula umuntu hey umuntu sekangitse emahlathini hey ufuna ukuyongirape hayibo yimi lo sengiya hawu Nkosi yami ethi omunye ngithi ngibona omunye ubhuti eyoncede baba lo muntu ufuna ukungirape kade udlini imali zakhe ngithi yithi labo sesiyashosholoza puruputu siyashosholoza yithi labo semahlathini ungisa lapha hey hamba sengithukile nje yayana yazi ngathandaza yena ubaba wami osemazulwini ubaba wethu osemazulwini I pray uyazi masokumele ke ayenze lento wangikhumula sekangibeke wangishaya wangiganda ezandleni ngaphelo lamanje mase kakhumula athi ufuna ukuyenza leyo msebenzi yathamba iorgan yathamba I'm telling kwaze kwathuka yena waphakamisa ubruku wagcoka waze wangiphakamisa wangigcokisa wangithintita ngabonga ubukhulu namandla kaNkulunkulu akusukuhlakanipha ngobaba wethu wasemazulwini ngingakazi nabafakazela abale awafada nje ngamthemba lo baba wethu wasemazulwini ngoba wangibonisa ukuthi I'm there for you Sid akwenzakanga lutho ngangazi ukuthi ngizoyikhuluma ngithini ngoba umama uyazigulela yazi ngoba into yami ngoba nasendlini singamasibili ngasizwani ngizotshela bani ngatshela umngani wami yimi lo yayithi mudimo IPC waphila ngiyamprisa sengiyamkhuphula lo nkulunkulu lo right siyahamba nje endleleni kanjalo mina ke namakhesi wami njengoba ngisho ukuthi ayikho indlela engiyihambayo isebenzeka ngasetshenzelwa ke usetshenjelwa suyi adult akusetshenzelwa abantwana ngoba manje masuyi adult manje ke uyakwazi ukuthi uthatha ama responsibility accountability ukuzimela ukuthi uzoyimela le abakuphayo abantwana ababhabhatiswe IPC bathi bayabusiswa nje uwe umuntu omdala abakupha the real thing ukuthi uwe ke ozoba umgadi womuzi wakho uwe ozoba umhambisi nakubantwana bakho baba protected so engizama ukukusho ukuthi kubazalwane baphila in Jesus name ne kubukhetho babaphe the real name elingafani nelika Jesu le IPC bathi kabaka lamrena Jesu in each and everything abayenzayo ngenxa kaJesu ngapha ngapha akunamathangs mhla ubaba aphiwa lento le ubaba umndisi makaphiwa lento le uthi if mani ngamamela kahle athi bamthathile bambeka la bambeka khona uthi nakabo ngibona ichuti tsabatho ha ke di bona ari barapela batho ari mara ne ke sa utlwe re bare mara at the end utlule ka baka la morena Jesu wayibamba lapho ima makasho umoya loyo wamfundisa the real umthandazo ukuthi bathandazwa kanjani so what I've realized ngapha ama tongues ngapha baphila ngale gama leli njengoba siba exposeile balishila kusase imfihlakalo balisho ngoba liyafuneka ngithi bafuna ukulazi ukuthi yini ukuthi baze bathi i-cult yes i-cult is true ngoba ngempela ayenzi njengabazalwane ayenzi njengaba uma bathi ubaba umndisi is the most powerful man yes is true and then mangithi ngiyabheka nalama case angilandelayo nokuthi why izinto zami zingangilungeli ilife yami nje stagnant imile nje ayindawo what I've realized
ubaba uMndisi usebenza ngama-stars esimhlambe nazi ukuthi a star ubuntu bakho, ikhono lakho, ubuwena bakho bonke, the energy oyikhiphayo whatever mabasebenzisa i-stars kusho ukuthi yena uphiwe ukuthi akhiphe abamba ama-stars. Angazi uyakhumbula uma ungazi uyivuna chaka bekasonta lapha ukhulele lapha yes abazali bakhe naye wakhulela lapha wamtshela baba wena will be a princess of Africa ngempela kwenzeka kanjalo kusho ukuthi akathandanga ukuthi abambe uYvonne but umuntu ubaba uMndisi okwazi ukubonela ukuthi wena ikusasa la kusho ukuthi usho ukuthi uyakwazi ukubona ukuthi uphethe sona so wena ngithi uyabelieve with wholeheartedly ngakho konke ukuthi ngiyitholile indlela kuyiqiniso ne unikele ngakho konke kwakho. So mangithi usebenzisa ama-stars ngempela iqiniso ngoba after ensebenzelweni yami mina ngidiscover ukuthi who I was, my past tense before ngiba uSara uTsidi wakaMupeti. Mangithi my past tense ngakhunjuzwa upast tense wami kusho ukuthi you've been reminded your nearest death. You've been reminded your nearest death with who you were before you are now. So lento kimi yayenzakala ngile eIPC ngayibona lento ngakujabulela lokho ekwenzekaleni lokho ngaleso sikhathi ngiyibona yazi bokungathi mangivula it was a vision iyenzakala in real in such a way ukuthi mangathi ngithinde ukuthi ngempela fighting ngazibona ngigcokile le roko ngilwa ngokungathi ngimkhulu abantu basemuva escaping mina ngiyime ngivimba ama-arrow. So igate angithi kunamaphila nalo ikhanda le previous death nalikhanda lami livela nakabili with blazing fire around it. You understand? After that azange saba right ngagula bongathi ngiyahlanya mina ngibona yonke into mara wena ubona vele ukuthi akasekho right. Mina ngisifila nginormal ngoba bengingalali bengingadli bengaphuzi bengikhulumela nje ngingananokukhathala. You understand? And umzimba you become exhausted. Umzimba umele ulale every day angithi ukuphumula is how siyenzwe ngakhona but ngaleso sikhathi yeah kubhlungu la kuchisa kubovu bokungathi ngibe kwi-ayini elishisayo la nini I feel burning inside me ngathi ungangithela ngamanzi mara manje unfortunately lamanzi lokushisa kungaphakathi kimi akunakuthi ngathelwa ngamanzi. Ubaba wangithatha ubaba wami ongizalayo bona angithi bengigula ngilapha ngoba ukuthanda kwami ukuyithanda kwami lento ngize ngasuka mina ngayohlala khona ngithi ngifuna ukusebenzela uNkulunkulu uhlala eIPC yeah azange ngithathe Middlelands ngayohlala eZirego bese bamuvele then ngathola kumsebenzi ngabasebenzeli endlini so ngiyabazi in and out ngiyazi I know them ngisebenzele ngina khona bengihlala nomama omkhulu ngisebenzisa khona. For how long? Ngoba ngisuke 90 ngihambe ngikele soku 96 ngoba bese ngicikiwe ngathi okokungenile 85 86 87 yazi ngize ngayeka nesikolo ngithanda kamili moya pilu kabohle baka ngahlala kari ko ithutela bomudimo ngacaka abazali bami ngacaka abasekhaya ukuthi abantwana mabaphesua leba abaziphesua ngapha wena wakhetha le ngathi is how I felt and
into engiyithandile, but for me it was a living hell. Ngoba akunathando lapha yana. What you mean? Batla usutla. Amapansula abantwana bakabakumdise, let me say. Kibo tswarilwana buvuka abubamba beyawe. Yayibona la mangithi amapansula ilabantu abarough and tumble, abochokolini lasiboni yakhe. Bayaziphuzela nje abana. Kama na kuchukulini. Yeah, ilasiboni kababa. It's Jacqueline. U18 firstborn. Ngazi kanjalo manje njengoba ngizwa sebathi ayakusumntana khona. U18. Usisi uTswaro. U-Irene. uJacqueline, these 4. 3 girls, uyeke uClayton bekuyi. And then uJacqueline indoda yakhe uBobo. uBobo naye uBobo umdisi. Uphuma eRandfontein naye ungene ngobumdisi. So uJacqueline uMiss Mudise. Uthatha isibongo saka umdisi naye uphuma lapho uma khona ukuthi uvele kuumdisi. Nice isibongo Abatswana. Besengithi Shezi kaMandi. Umkhwenyana umdisi. Umkhwenyana. No makoti umdisi. Angithi umakoti uphuma kwaMdisi uvela uba umntana kaMdisi. Senimi yakhona umdisi kuyi2 bashadile. Kenziwa vele. Ukunene nokunene bashadile. Ngisho ukuthi ngihlangana vele ngabo ukunene. But mhlambe at the distance relative. Noma kuthiwa nje mama umuntu mina nje umuntu wakakunene anga. Umuntu wathi oshare nje naye isibongo akunakho ukuthi wase Eastern Cape ngakuphi. Wathi nje ungakunene angikwazi. Okay, akusho ukuthi ke abayenzi ngendlela. Awusithathe nakho ke manje sewufikile yasebenza. What is the treatment? What are the things that you will notice ukuthi hayibo kanti kwenzeka kanje yini aqeda uthando manje ngale sonto? Ngathini yes, there's nothing much mangisho. Ngoba umuntu noma umuphi onemali ungatreata kanjalo. Ngathi mina mhlawumbe ngizathi ngibone impundulo kaBaba or inaya akukho lokho. Mangithi kunenzoni uJacqueline bokumuntu ophuzayo makaphuzela phezukwami. Leyo treatment nje no akuhlukumeza uJacqueline. Let me not talk about her ngoba manje iyoziwa abantu bonke yabo. Let me just respect her. Sizoyikhuluma ngelinye la. So mara nje treatment was not nice. Akunampatho right. Uyasebenza uphiwe 80 rand a month. By then, and then I never worry. Nini yena ukhipha into enothenga ibhiya. So into njengalezo. But I continue till ngafika kwaFici. I think 3 to 4 years ngilapha. Ngisebenza. Well, ekuyekeni kwami sengimoshekile emphefumulweni. Ngoba ngizitshela ukuthi mina ngithi ngiyenza intando kaNkuluNkulu. Bengumntwana ngiyintombazane nje ethwele, ngagcoka icici, ngigcoka iroko. Uyazwisisa ngimamela kahohle. But ngaphelelwa uthando. Ngazitholela umuntu wangangiyenza kahle, wahlukanekeka. Njengoba ngisho ukuthi nemijolo yami last. Iphelela nje emoyeni. Hayi ke ekuyekeni kwami sengibona na into le vision le engithi ngiyibonile iphethe konke. Iyo ke the most important thing iphethe konke ngokwesonto. Akusiyi vision ephelela kimi kuphela kodwa iaffecta mina kuphela. Noma ngabe bakhona ba-affectayo ngandlela thizeni ezabo. Nami ingaffectile kakhulu hayi kancane. Ngoba ukuphuma kwami ngithi hayi ngidlayikela kwabazali baningi. Jesu ke morena ngithwele pili ka life yaka ngikhonze ngenza impilo yami akwenzeki kanjalo. Mawukhonjile mawumkhetho. Akuyenzeki intando yakho. Noma ngabe uyenza bona bo fornication ebazalwaneni ngithi fornication.
noma ngabe uyenzani embi uzozitshela ukuthi mhlawumbe uzobuyela ube right akubi right and mina mind you the most thing eyenzakile kimi ngoba ngakhetha uNkulunkulu ngangakhetha necareer why ungakhethanga noNkulunkulu ngabona ukuthi konke lokho engibonisiwe kona ku enough kuzongenza lento engifuna ukuba yiyo mara kwagcina sokuthatha hey kudonsile up to 30 years kodwa ngifiki lapho uyathola so njengoba ngisho na 30 years ngiyekile lapho mara yona azange ngiyeke ayingiyekanga ngani na ngaphandle abantu basiphilela intando zabo into bayingekho right uyenza njengenjwayelo uyohlola angithi mawuhlola sometimes bazokupha into bakupha yona bakukhombisa ukuthi yenza ka so uyenze ushuthi uhlanganisa amakhathakhatha ngabe usasonto umzalwane uyakhonza uyathola ukuthi ungakhona ukuba umzalwane ngabe uhamba iside hustle yakho eyinyanga nani is wrong ukuzilungisa angithi ngisho njalo sithi siyazilungisa ngithi hayi mudimu wancediswa sithi sisho njalo abani sihambe ngaleyo ndlela leyo manje izinto sezivulekile sesibona kabanzi nezitori ziyasho into ezenzakala manje azifani nalesikhathi sakhula thina ngithi bokusafihlekile manje yonke into seya expose yonke into ila right mina njengoba ngithi ngayeka ne-career ngamkhetha lo nkulunkulu ngamthanda lo nkulunkulu I never participate anything whatsoever to this system because ngalento engiyazi I never pursue the career I never do anything haslile ngandlela zami zangimosha nama hasli ngangimosha I end up mina ngusidi nje being a maid yes pieces yang a maid a piece mangiphuma ngachubeka ngaba i-maid ngiba uneni ngoba ngithi nje umsebenzi wasendlini ngagcina ngalokho ngoba ngizitshela ukuthi le yami izovuleka angikhethanga ukuba i-maid ngoba ngithi mhlawumbe ngisihluleki injongo yami the purpose ukuthi ngifinyelele le gift yami but manje for the fact ukuthi ayaziwa le gift yami futhi akunamuntu oyibonayo awunamuntu oyitsotelanga they will take me as I am njengoba ngikoropa no one will hear for me no one will understand me ukuthi indlela yami eyiphi akekho intellectually ne diplomatic ezomamela mina ngayanga esikoleni okucala nje masisho njalo ngoba this nowadays uthathwa ngokuthi unaziqu ziphi ufunde kuphi uyenzeni but believe you mind le engitholile eyamampela kusho ukuthi mangithi la angizelanga ukuthi mhlawumbe nginegotiate iphelele la sengokubonile kuningi and mangikuningi ngiyabona ukuthi kuzogcina sokuaffecta nani nabantwana mina in my journey azange ngigule ngize ngibe into ekimi yini inkinga nje yinkinga marugula ngishapha uNkulunkulu unami uyayithola abantwana bami nabo basachubeka bayenza baye ezikolweni bafundela ukuba whatever bafuna ukuba yiyo but abaqedi you understand kakhulu lo wami waka 88 umfana obviously indlela ziningi uyathola nakusukunabo matshwala sokuyaphuzwa imijolo awusukunabantwana kuyachuma different mothers uyabona kusho ukuthi nje impilo ziyamosheka nezabantwana uyayibona lento ukuthi mama yilento le ngoba ayiphumeli obala as long anything is secret uzalibela ababhizi nathi usathana emakhoneni so manje ngithi mina masiyikhiphe ibe sobala si-expose sikwazi ukuphilela uNkulunkulu sikwazi ukuhamba ngendlela efunwa uNkulunkulu sithola inkululeko yangempela hayi le nkululeko le eshiwoyo ezweni ngoba mangithi ngiyabheka inkululeko yamanga yabona mangithi inkululeko yamanga me as a simple person choosing this simple life
yabona mina nama-bank I don't understand yazi bathathe naleyo mali encane ngikhumula nje khona manje nje umfana wami bekangifakele i-150 ukuthi bengimfonela ukuthi angifakele imali mangithi ngiyabheka from Standard Bank to FNB i-150 mangibuza ukuthi ngafikenyelela la ijabulani ukuthi why ngayitholi imali but kusho ukuthi azange ayenze instead immediate payment ufakile kanti kubuthe immediate nga-understanda lapho but mhlawumbe izavela during the week hlanhla leyo bengine-100 ephesini yokuthi ngigibele so cabanga kube benginganayo leyo mali kusho ukuthi bengingeke ngimove maseyiza sokungaboma-Tuesday sokuyi-52 hawu ibhenki ithathile for ini noma ngabe kunama-charges mara emali engaka namanje emholweni yami sokunemali futhi phezu kwe-2,000 engiyifakele ingakapheleli nakho mangiyicalculate 81 rand so ngizama ukucacisa lokho ukuthi kwenzakalani nasey'malini zami ayicali ihlala iyenzeka lento le yokuthi imali zami zinyamala inkinga nje zinyamalala kumele mina ngiyomemeza ngisaya futhi emabhenki ngiyobuza bangitshele lokhu nama-protocol nanani ngoba anfuthi ngoba bazothi futhi aka-understand ngoba futhi akayanga esikolweni mara bayakhona ukuthi badle iy'mali zethu ngendlela bayifunayo so whatever I've realized i-system iyabheda and then i-system ayisisebenzeli you understand abantu bayile ey'koleni bafundile manje they can stand their ground bakhulume ukuthi asiphathekanga kahle angithi naku nomntanami khona manje izolo ngingayi kuphi izolo uthi uyokhipha i-500 you save ufuna ukuyochina and futhi ngithi angitshele kenye ngizokwazi ukuzala uya makafike you save imali ya-reflector efonini ukuthi iphumile nesikhathi akayitholi bathi makalinde alinde 24 hours ukuthi ivele ngikhuluma nje kumele ngisayolwa futhi mina eyu-save lesi engasekhaya emapetla ngisayolwa ukuthi iphi imali yomntana niyisephi you understand kusho ukuthi nala afika khona makasebenza angeke ayithole imali enkulu kuzoba nenkinga yeah bekasebenza enye nje ezindlini bayenza sokwama-office engineering bayenza imigwaco nani yena uthi uyogena ne-experience abakunala bamsayinise khona abanye nge-internship bathola boma-7,000 yena bamupha 2,000 abambhalisa abamyenzanga ukuthi mangithi ngiyabheka sokuyinorm for yena lo wentombazana sokuyinorm kumele athole kancane ngisayolwa namanje ngolola ukuthi manje imali yomntana ikuphi engizama ukukusho ukuthi ayikho into engihambela kahle noma ngathi ngizojabula ikhona ezongijabhisa iyangijabhisa mara what I've realized engiyinotisile kuko konke lokho okungenzakalayo amandla akhona impilo ngiyaphila wena Chris angivelelwa yinto ene ngihlala yabona mawuselokishini kunabathakathi in a different way angeke angenathi mina ngumthakathi ngihlala nama different ranks kuya ngokuthi kulelo lokishini kuphatha which rank ebusayo ngobuthakathi you understand abanyathelela abantwana ukuthi bangaphumeleli kungashadwa kungaphunywa kungabi nencubekela phambili kungathengi imoto kube stuck bakhona abantu abaphethe lezo zinto lezo so ngisurvive into ezinjengalezo noma ngabe angishadanga single parent I survive that ubuthakathi abungeni I survive that ama-HIV angwatholanga I survive that ingozi angizitholi I survived that ngabona amandla nobukhulu bukaNkulunkulu ukuthi amandla khona nawo hayi ebozalwaneni hayi ngale ePostoli Blue and White le engifundiswe ubaba uMndisi yabona akasekho sokusela abantwana izukulu lezi sisele akasekho yabona le ngifundiswe ubaba uMndisi amandla khona
noma ngabe ungaswela kanjani you're protected. Ukufa kukhona sithi ngeke sife. You're protected engozini. You're protected ekudlisweni. You're protected eyintweni eziningi uhlala usinda nje ubaphunyuka bamphethe. Why uba protected kanjalo? Njengoba ngishilo ukuthi ubaba uMndisena uphiwe ngokuthi abambe itazi zabantu. You understand? Lapha yana bathi ufola ka uyipolela. Ngiyangithola. Phola ngokuyikhulumela. Uyazi njengase Rome. Rome father I've seen ngithi Rome. Angithi nangu father ngapha kulesipili. Bayazi kun father today I've done this and that. God forgives. He's a Pentecostal. Huipulela dibi. Dibi sa how? Dibi sa how? Is the most powerful thing. Mawuthi kamdise had a gift yokubamba itazi abantu. Uyazibamba ngifuna clarity lapho ngathi mhlawumbe Athi uthatha itazi abantu azisebenzise for yena. Mamela uyazi wathini? So uyangidida. Okay. Wathi Modimo umpitseditse ho tla sebeletsa batho. Ne? Are Modimo umphile batho. Ya ba lefa laka. Mi batho ke lefa laka. Ngamanye amazwi abantu yifa lika baba uMndise. From enkulumeni yakhe ngathi mawuyi1 uziphi isikhathi umbheke lapha ku YouTube la khuluma khona bamvezile uphiwe abantu so unamandla ukuthi avale unamandla ukuthi avule manje right lento le Ngizwa lokho nami. mamela ke what I've realized yabona ukuzidiscover ngengakwata ngayenza sengize ngiphuma nasebhekels da police station ngifuna ukuyozikhulumela mina ngicabanga ngihamba ngalesikhathi ngiyiwa but hayi icases zaseziribacom zibanjwa ipolice station zebhekels da angazi bengicala ncane nokunyathela lawo mabala sebhekels da angiyazi bhekels da mara ngiyazi ngizulile ngithi sihlupheka kanje kubanjwe itazi kubanjwe ubuthina bethu akafihlanga bathu kilifa la hayi and then mangibheka emfundweni zakhe athi uNkulunkulu uthandaza uNkulunkulu kaAbraham kaIsaka kaJakob kaAbraham Jacob Isaka Modimo wa Israel yonke leyo clan ilidela ekugcineni sokubani uJesu angithi uJesu angithi naye abakhulu yini sithi ama ancestors kaJesu ngoba uNkulunkulu ka this trinity le yonke into mabakhuluma kilebiwa Modimo ka Jesu Jesu ke molebiwa ka moemedi eling moya o hala lelang. Yes? Whatever masithi bayenza nama testimony nabantu. Mangale I thank the name of Jesus Christ wara. Ngapha kilebuwa Modimo ka Jesu. Modimo Jesu ke molebiwe ka moemedi wa rona eling moya wa Allah. I fought my whole life pigisaning with a statement. Uyazi babuke wema wathi batla moyemela Jesu baba ba re shu ngatawu lefatse phela le emetse Jesu ya no ngari batla re tlo yema re be re shu ntate o tla kang hayi mamele hayi ngayiziba nganganaka yazi mangilibele mangikhula ngiyayibona leyo nto le and yazi bamele baze bathi shu ngathi yo enesimele sonke ne Jesus is coming, we are waiting. Bona, they are not waiting for Jesus. They are in a land of Canaan. What you mean, eating milk and while we say we are waiting, bona they are enjoying.
eating milk and honey. Ka baka lami rena Jesu badla ifa lika Jesu. Mangisho njalo. But how can you eat ifa lika Jesu while you're doing bad things? Of which is which bad things. Mauthi babamba ama-stars, and now remember now on your conversation later you said izinto zakho zibheda, you think ukuthi izinto zakho zamosheka khona since inkinga zikulandela. Yes madali, inkinga zami zangilande. Yes, sometimes uNkulunkulu bari mathata atlisa mamelo. Roman chapter 5 mathata atlisa mamelo itlisi kelo tlhoko ya o hlokomela ntho engwe and then o fitlela o bana le tshepo and then say, oh, now I understand. Then uhlale ethembeni. Angazi noma I understand le nkulumo What is engisho. it that you think is right that esontweni likabaModisa abayenzayo that you feel like this one is right? I never thought it was right till I think is right. Yabona ngina 30 years ngiphumile. But believe you me, libitso leo ke fiweng lona liyantshireletsa no matter what. IPC is against dependent. I mean independent. Awuzimeli. But which spirit do you think they use? Angis Which spirit do you think they use? Because you can do miracles, but my question will be, from which spirit? Because okay. yeah. Mauti which spirit they use. I think the very spirit from Israel, the very God of Israel. Why am I saying that? Ngoba ogogo babiza uNkulunkulu kaAbraham, Isaka, Jacob. Umthandazo omkhulu, yazi umthandazo omkhulu wakhona yini? The biggest prayer. What is it? Our Father. They use all about Jesus. Why they don't use the Bible? Eh? Why they don't use the Bible? They use the Bible and they read the Bible. Ubaba before ashona, before ngiphuma, wasishiya usho afundela abantwana. Not literally mina special. Mara ngabona ukuthi yazi ungiphelona le mongolo Roman 12. Uyabona Roman 12. Umfunde wonke. Roman chapter 12. The living sacrifice. So mangithi ubaba umndise incapable of ukuhola inkanyezi. Ngabona my star. No wonder la ngaphandle singasibenzi. Uyathola? Sibanjiwe. Ukuthi mina ngisikhulile ukuthi sisebenze istar sami ngithole whatever. Angithi ngabuyela nakubazalwane sengiphumile ngishayela ama round mina. Ipostola nayo iende le yokuthi kumele uqale lana uyenza Israel ungena iTira phuma eyiphikede indwangini abo aba against balwa nayo bathi hayi ngaphuma ngoba mina bengasayile ngithi ngoba wena anti so uyithwele ithi ngiyenze ku waze wahamba washona sengisele manje mina ngiwa le ndo angakayitholi umama nayo uyangena uyaphuma namanje usahamba treatment ye schizophrenic usaphuza amapilisi u70 bras akakayenzi i80. At the moment, where do you stand? I know we're running out of time, so yeah. At this point, where do you stand actually? At this point, I stand as masi beki qiniso phezu kwetafula. Silibeke abantu balibone libe sobala. Ngoba manje bakhona manje abagqeka ubuKristo. Uyabona? As much as bagqeka umndise nawo wonke lamasonto angisiyagqeka kwamanje. Hey ba wrong, hey abanye bayasho la isalala nabutokolo ziningi izitori. So ngabona ubutrue nobuqiniso ngathini be protocol yeka babumdise ngoba ephiwe legama le ngathi soul captured there. Ngizolibeka nje linjalo iqiniso. Soul captured there. Njoba ngisho ukuthi mina I saw the vision. And then mangithi ngiyabheka namakhala akhona nani they are resembling the thing I've confirmed. You understand? Noma singasuka saya khona.
ukuthi ngakubona lokhu. So manje mangithi ngiyabona lento iyachubeka le eyami icase I nakunomntanami as much as afuna ukuba yini empilweni naye manje sekachumile sekanabantwana bayi2 mfana wami different mothers uyalwiwa ulwa naloyana yabona akubi nokunetha akunamishado imijolo mara kuphela nini akunamthetho as much as siyahamba isonto kubazalwane siyakhonza siyafuna iorder mara ayikho kuyadelelwa ayiki order akasekho umuntu omdala ngathi siyalingana sonke yibona lento thina sikhule simazi ukuthi umuntu omdala nawo manje uyathola till I realize ukuthi why ngithi kuyiqiniso iIPC embrace men indoda umuntu omkhulu eIPC indoda bayibiza ni brand yeIPC indoda isibongo siya embracewa isibongo eIPC ngithi ne garden boy khotsontathu uzomhloni ngithi nomfana omncane kanje uzomhloni shwele ngiphume ngaphandle emishadweni asishadanga ngithi mara uyabona uyahamba I'm a single parent ngihambile nabo nalabo mama abanye bashadile abanye bazifanela nami ubaba makahluphe ekhaya ngani uyahlupha ngithi siyabona vele uyamshaya umama uzothi short left bathayibe lamanzi lawa yona kuyapapa hani uyimithia kuyapapa usakaphuma khona ngithi singabangani siyazi wena ubuya lo ubuya khona uyibukatele siyabona cabanga nje masibe ngathi akukuthakatha maye masiba ngathi emishadweni mama bahlale bonke la bonke namhlanje sizogabhisa bobaba ubabana abazovuma willingly asinibusi zowagabhisa bayovu abobana bazowala hayi no man ngeke kuyenzeke lokho uyani uhlakatse fini so sengikhulumile ukuthi nemishado bazibambele labo mama bayalungisa bomama bayalungisa yazi bayalungisa ukuthi ungasamboni usibongile ungasamboni but ulungisa ubalisa but kimi cishe kufanele nesangoma angithi ngiyo le engaphandle yenzakalayo angithi mina ngichaza yona uyangithola kodwa Chris sengiyayibona ukuthi uyapi ukuthi bengiconfuse kancane but manje sengiyayibona indlela uyattack ngayo okay. yeah ukuthi you trying to say kunezindlela zangaphandle ezingaphakathi ayikho phakathi le engisho ukuthi ngiya understand uthi before ugenelele manje uthe soyalazi iqiniso then you mentioned ukuthi kabundise indoda iyaziwa iyahlonishwa nesibongo siyahlonishwa ikamera kana siyahlonishwa then what you call wathi ngapha ngaphandle abomama yibo bazilungisela amadoda should abasonti like esonta umama asewesela umama aseroma umama ohleli umama osepostolo sezayoni ungizwe nabanye abazihlelele yazilungisela imishado yabo abalungile nabangalunganga noma abalungile bayathi short left angeke abantu bathi baze baphakamisa hayi mina ngimsula kusho ukuthi kukonakele mangisho njalo uya understand and mangithi ngiyabheka kumosheka kanje indaba iku relationship mama soqhubeka nale conversation ngenxa yesikhathi but engifuna ukwazi in closing I think abantu bengasenda bakhona banama question abawasendeni masibuya we'll talk
sizoqhubeka nendaba but based on ama questions abantu. But ngifuna wena ne-IPC nimephi kahle kahle. Mina ne-IPC, as far as I'm concerned, I've got nothing to do nge-IPC. Ngithande indlela ubaba ayenza ngakona izinto. And mina nguThidi Sara Mupedi. Ngithanda ukuthi ngathi ngathola abantu abayongikhapha. Ngiye e-IPC. Ngikwazi ukuthi abantwana bami basebenzele bakusho ukuthi ngathi impilo yabo izokwazi ukuchubekela phambili. Bashade e-IPC. Kusho ukuthi nje kube nokuthi ngincediswe ngabo. Mi esasengil parent isicelo sami ngoba azange ngakhonza amadlozi nababangazi. And then as I never feel ukuthi I'm an African. Umzalwane manje uyini? Umzalwane. Ngumzalwane mara angisayi kangaka esontweni. Ngilesikaya ngithi mina everything yami ibase kuphila imaphedla. Nini ngisesontweni nini yathola ngenxa yokuthi sengikude mara kodwa ngumzalwane. And emzalwaneni bami noma ngabe ngizayi approach indaba yami abayithathi. Ngathi how about all churches ukuthi sikhiphe lo omubi lo ngoba siyeza la siyakhala ngeChrist ukuthi senzwa sona so. How about all churches practice one thing ngisasho namanje one thing sibone ke ukuthi who is fooling who uyathola. And that one thing is polygamy. I'm telling you engafunwa abantu amasonto mama sivada sizoyiqhubeka. Ngiyakutshela mama advice from me to you, from Chris Network to you. Stop seeking uNkulunkulu emasontweni. Angisamsiki. Yeah, stop seeking uNkulunkulu. Angisamsiki. But right now uthi ufuna abantwana bakho ba-IPC bazotshela umshado nani? Ngithi mina ngifuna amadoda azongikhapha ngifuna ukusebenza manje. Mina ngifuna ukusebenza. Bonseng pepenene yabohle ngisebenze e-IPC. Kahle kahle wena usasonto e-IPC. Angisasonto. Ngifuna mangiya khona ngithi angisasonto angisuyi member futhi. Ngifuna ukuyosebenza ngiprove anything wrong. Ngiprove iSouth Africa ukuthi ikhona into yamampela. Angazi noma ngiyithola. Mama wena uyi-IPC uyi-IP impela. Not necessarily IPC is a religion. Masikhiphe umbuso. Masikhiphe umbuso lo kaNkulunkulu. Angithi bathi the kingdom is within us. What is it that the good thing that the church has done to you? The good thing the church has done to me, I saw the protection. Okay. Mama, I think you were cutting out your biggest police station. How? Angisazwakala. No, zwakele. Awuqhubeka biggest police station. Oh, ngizimele ngiyiwani ngibaconfronta e-IPC. Manje bengiyocela amaphoyisa ukuthi bangikhaphe khona. Nabo akekho umuntu ofuna ukuya khona. Ngale ngeke ngiye mina ngumuntu wesimami ngumfazi. Ngeke ithathe indaba yami. Uba confrontela ini? Ngaloku engikubonile lapha ya. So ingcoco eningi ziyophelela lapha ya. Engikubonile okuyiculture abayisho. So ufuna ukuyilungisa leyo khaya lento le. Is it a good or a bad thing qala? Because I'm thinking if it's a good thing boy uzodinga amaphoyisa. It's a good thing but bona they will never accept it that is coming from me. A woman. Yeah, and I'm a woman. Uyathola and asiphatha umfazi isitulo le. Hayi ukuthi ngelitulo Nkosi yami ngizweni. Ngifuna ukuthi makube sobala ukuthi eliphi iqiniso. Eliphi ibandle liphethe iqiniso. Amasonto is nothing but like ama therapist. Impilo siyaziphila ne. Mara mawunenkinga ngithi vele uyesontweni. Angithi. So masikhipheni amaqiniso. Masikhipheni amaqiniso ngoba sesihlukumezekile kwanele. Masithi siyamkhonza lo nkulunkulu ngempela masiyenzeni ngaleyo ndlela. Simbonise ngempela ukuthi sikhonza yena ngempela. Masingasafaki ubaba umndise, masingasafaki masifaki iqiniso. Sibone ukuthi umupho kuyiqiniso kuumoya oyingcwele. Kushina ngigcina ntwana. Mawukuthi IPHC yili bandla liphethe iqiniso. Why there is division now? Why balwa kanje? That's material. Yabona lapho imali lapho ziba khona.
kugcina sokuba nama complete kunama kuyahlikimezeka yabona and umbuso oyenzeka kanjalo akusana sokune division akusana nto yeqiniso yeah so mina la angifuni imali anginamali mara bengithanda ukuthi ngathi ngathola something like ama bishop yabona labo baba lapho abazongimela ukuthi mangithi nywe le kungekho uzothi hey ritlawo ngiyibeke indaba yami kanti baphinde ba angithi njengoba ngisho ngubani mina engizobatshela what to do into le angeke ayikho so yena ufuna ukuya umama eIPC I'm gonna full escort awumama umkhafinga escort mina mama ngitengizocela la ukuthi vele uzobuya uphathi wakho sicela uzositshela iqiniso leli ngoba angizwanga kahle iqiniso ukukhuluma yeah usitshele leqiniso leli ukuthi ufuna uku-escortwa ngalo okay ngale ndaba le yasesiphirini nalo singayivala mara ngizoza yeah okay ngizoza futhi nje sokumnani ngizozela nje yeah mara ngizosho Chris this weekend you free Yeah. mina ngikufunela ngisho njalo Yeah. mawuthi show mpintshi ngilanga indaba ayisiyabo believe you me ngifuna ukuthi masikhululekeni lo mhlaba uthathwe yini abelunga ngithi kukhalo ngama colonizer ngithi now asikade podcast barinkela ne mara akekho oyiwani othini masiyenzeni umbuso kaNkuluNkulu umbuso kaNkuluNkulu masiyenzeni hayi emasontweni ngithi yeah because manje siyawenza ngithi yabona omunye Siyenza wona. because mina ngiyakubona ukuthi wena isontele eIPC futhi yalithanda isonto lakho kodwa sithe woza not no necessary kumele uzositshela iqiniso sithi kahle ufuna uku-escorthelwa ini and why you still care so much ngoba kunalelo qiniso lelo olinifuna ukulizwa ngithi yeah yilo otherwise bengingasana ndaba 30 years khana ngizobuya manje ngathi manje sengicwashise nami imali ngathi ngiyabona angenzi boy kari ngiyabona lena sekile ku Ferrari hayi masikhohlwe ngalokho the main thing ngoba nabo bona laba bayiphethe abasayiphethanga sebaphushe yabo mina la I'm in for the truth and futhi ngisebenzela the straight man lo ubaba umndise bekamsebenzela ubaba umndise is nothing but to accommodate the straight man not gay not lesbian ayikaba ngithi angifuni nokuthi ngiyekho but the straight man ngoba at the end straight man usika ipower yilapha inkinga zivela khona ngoba ugcina sokwayothwala hayi ngathi siya ngokubanzima ke ku part 2 I'm working for the straight man sengicedile yeah no asicedile ma we out